Impompi ezinganamanzi, imbhikisho yokuntuleka kwamanzi, abafundi abakhishwa ezikoleni mhla namalanga izikole zingakaphumi ngoba kungekho manzi. Izakhamizi shaya ujenga ziyowakha kumaloli athwala amanzi. Lesimbukeli isithombe semphakathi eminingi kuzo zonke izifundazwe zaseNingizimu Afrika. Ngesikhathi ethula inkulumo yakhe yesizwe yakamuva, uMengameli uCyril Ramaphosa uthathe isinyathelo esingajwayelekile sokuyalela abanye ongqongqoshe ukuthi bangeze kule nkulumo bayoxazulula ngokuphuthumayo inkinga yamanzi esikhungweni somnotho wezwe iGoli. Yini leke mbukeli eyenza ukuba siswele amanzi kulelizwe? Is it not time that water issues across the country are declared a state of disaster? Mbukeli, eminye yembuzo esihambeli sethu namhlanje sobe siyiphendula ohlelweni asikhulume Let's Talk. Asikubingelele mbukeli, sikwamukele uhlelo nobongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Khumbula ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo, shayele ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho inombolo zethu 01171406777 noma 0678. Siyatholakala ke futhi kumakhasi ethu okuxhumana ku-X @SABC Zindaba, ku-Facebook ikhasi lethu SABC Zindaba. Ukuze kubelula, qala ngo #asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli, ngaphambi kokuba samukele iphini likaNgqongqoshe wezamanzi nokuthwala kwendle umnumzana uDavid Mahlobo, ake sibukele umbiko esiwuhlanganiselwe intatheli yalolu hlelo uNonhlanhla Mthembu. Having water is a right, not a privilege. There are so many health consequences, medical serious consequences of not having water. We are calling for a national disaster because they called for a national disaster on the droughts because it's a climate issue. We are saying that you need to also call a national disaster on infrastructure because it's not just in the city of Joburg. Nationally, people are going through day zeros every day. Umongameli wezwe uCyril Ramaphosa ethula inkulumo yakhe ubese thinta ngezimali ezizosiza ukulungisa ukwakha nokunakekela ingqalasizinda. What happens with our sonars in general is that the presidents think they need to give up these wonderful things that sound so big and enormous and great numbers, you know. But actually, sometimes it's just the practical things. I want the president to feel the urgency and act with urgency, not give us nice speeches. Abahlali baseSoweto sebanezinsuku ezingaphezulu kweshumi bengenamanzi, kanti bathi omasipala ababonwa. Babuye bathi logo sekuyabadla nasephaketheni. Molera nyanga esikoleni vandag indaba yamanzi moleli ngizokhona kanjani moleli uke esikoleni manje cabanga abantwana besikolo bazothini ngifika angibagezelanga moleli mele moleli amanzi abekhona moleli. Ntho ya metsi se fetule le business batho se ba gisa batho metsi ka chelete se le bo di 20 rand packet e1. Sikhuluma nje nezikolo zizithola zikulenkinga. Nazo nechikolo chovakhe chibana bakhova chikoloni awuna madi zvino vangasikone kufunza usina madi. Madi ndibuchi the challenge ikhona kutangana nayo sazwino hapa media lenze yote. Akusona isifundazwe iGauteng esinenkinga yamanzi ngokusho kukaFikile Sibisi we-Equal Education. The president highlighted on the SONA that they want to focus on improving water and sanitation in schools. But what we see on the ground is the total opposite. And the infrastructure is very, very bad. Sanitation is very poor. In Limpopo, Hamashashane and KZN and Mutu, those are rural areas. There are schools that still have your pit latrine toilets. There are schools that are still using amajojo as a means of e-water supplies. So I'm very much disappointed at that. Enye inkinga enkulu eyenza izwe lonke libe nalenkinga ukunganakekelwa nokungalungiswa kwenqalasizinda. You know, the issue of Limpopo and what happened in Mpumalanga with the floods, if we had better infrastructure, if things were in place and working as they should, the impact would not have been as bad. Mbukeli, asamukele iphini likaNgqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle uDavid Mahlobo. Sikwamukele Deputy Minister on the show. Asibonga kakhulu sibonga kakhulu kubamameli beSABC. Uthini nje ngalokho oqeda ukubona?
Into esifuna ukuyisho ukuthi umongameli uthathe isinqumo esihle sokuthi ufuna ukuyibambela ngoba inkinga yamanzi njengoba abantu basho nje into eyilungelo lomuntu elikumthethosisekelo futhi-ke lixhumene kakhulu nokukhula komnotho wezwe lakithi ngoba ayikho iy'nkampani noma iy'mboni ezingakwazi ukutshala imali kulelo zwe lelo lapho namathuba omsebenzi. Bazi kahle ukuthi isimo samanzi asikho khona nogesi awukho. Abantu bakithi bafanele ukuthi bakhale ikakhulukazi ngoba omasipala besibanikezile ithuba lokuthi mabahlinzeke abantu bakithi ngamanzi ngoba ikakhulukazi izwe laseNingizimu Afrika linawo amanzi uma uchecka ikhungo ezinkulu zamadamu esiwakhayo ukuze singabi nenkinga noma kunesimo sezulu. Manje-ke uhulumeni omkhulu uthathe isinqumo sokuthi-ke uMinister wezamanzi uMama uPhemi Majidine esekelwa mina noSihlulu asekelwa ubaba uHlabisa uMinister weCOGTA no-Deputy Minister bakhe masondele sibambisane nomasipala ngoba kuyacaca ukuthi bayehluleka. Uma ungachecka nje umbiko womcwaningo mabhuku nombiko wethu lesiubiza ngama-drop report ubuke nombiko obhalwe uNational Treasurer nayo iCOGTA abomasipala okufuneka bahlinzeke abantu ngamanzi eNingizimu Afrika aba-144 omasipala abangu-105 kuwo lo 144 lapha sebehlulekile ukwenza lowo msebenzi. Manje-ke into yokungenelela ukubalekelela ukuthi-ke sithathe isinqumo sokuthi-ke njengoba sibanika iy'ndodla zemali engaphezulu kuka-158 billion ngoba umongameli eyimemezele. Uma behluleka ukwenza lo msebenzi sisibonge siyowuthatha lo msebenzi sinika ama-water board wethu ahlinzekela abantu bakithi noma-ke bayithuzele iy'nkampani abafuna ezinye umasipala abanamandla noma-ke mebehluleka sithole iy'nkampani ezizimele. Okwesibili kunalo hlelo lokuthi kunikezelwa abantu ngey'nqola lokho kuthiwa ngama-waterkan. Lolo hlelo lolu selukhombise ukuthi-ke aluhambi kahle ikakhulukazi liyahlukunyezwa ngoba abantu abaningi awafinyelela amanzi kwesinye isikhathi amanzi awahlanzekile bese kuthi bona laba abaqhuba lamatraki laba bese belimaza inqalasizinda kangangokuthi-ke amanzi awasafiki. Uhulumeni-ke uthathe isinqumo sokuthi-ke indawo la inqalasizinda ingekho khona amatraki azoba khona kodwa kuzoba ngakahulumeni ukuze-ke angahlukunyezwa. Manje okunye sekuthathile ukuthi-ke sizothumela onjiniyela abaningi nase bathathe umhlalaphansi ukuze basondele uma kunenkinga ekhona yamanzi noma inqalasizinda yehluleka bakwazi ukuthi bafinyelele maduze lento kuthiwa i-response time. kodwa umuntu angabuza ukuthi umongameli azafuna ukuthi yena ayibambele mathupha kusho ukuthi nina niwumnyango mhlulekile nithini ngalokho? Akusho ukuthi sehlulekile kusuke kwesinye isikhathi kunabantu abanokudideka kodwa abanye basuke bengadidekile bekwenza ngesimabungu ngoba phela umsebenzi wokuhlinzeka ukuthi umsebenzi kaMinister ukuthi-ke enze isiqinisekiso sokuthi lento kuthiwa izwe linokuphelelwa ngamanzi. Ingakho nje iy'nhlelo zokwakha amadamu silanda amanzi eLesotho senza idamu elikhulu KwaZulu Natali abo-Stephen Dlamini senza amadamu eMpumalanga e-Eastern Cape. Lowo msebenzi siyawenza noma ubuselele emumva izwe ngeke libe nenkinga lokuthi lingabi namanzi noma-ke kunezinye indawo lapho kunezesomiso khona njengoko-Nice nakwabo-George nakwabo-Pito. Umsebenzi wokuhlinzekelwa kwamanzi kubantu umsebenzi kamasipala. Abantu bangathi-ke uMinister namasekela emphathiswa abawenzi lo msebenzi kodwa siwuhulumeni kazwelonke ngeke-ke sithi uma umasipala njengoba ewuhulumeni oyimelo oseduze kwabantu uma ehluleka singangeneleli. Ukungenelela kamongameli-ke akusiyo into entsha nje ngoba uyakhumbula ngonyaka ophalile wawenza umlayezo ukuthi-ke emva kogesi amanzi ayinkinga sabiza bonke umasipala nabo-Prima sababizela eGoli senza iqhinga elihle kakhulu lokuthi-ke soyenza kanjani inkinga yokuthi kulungiswe inkinga yokuhlinzekwa kwamanzi. Kodwa-ke inkinga enkulu omasipala baney'ngxaki ey'nkulu ngesimo sey'mali ngesimo samakhono nokuthi inqalasizinda yabo-ke ayikho ezingeni okufuneka libe khona bese nje kube nomasipala-ke
abaholi okufuneka ngakusiba abaholi ngoba bengenzi inqumo okufuneka ngabazenza. Manje ngizocela ukuthi-ke masibuya ey'tolo sikhulume kabanzi ngalokho ngoba ngiyayibuza mina mhlampe nombukeli uyayibuza ekhaya ukuthi mesibuka bomasipala inkinga ubuholi or is it a lack of skills? Mbukeli sowuphendula khona manje lowo mbuzo masibuya ey'tolo unganyakaza. On this side of the road or on that side of the road. Well, in some areas the maps are there, but in many areas they are not. Remember the redetermining of boundaries in 1999 when local government started. Most of the drawings, if not all, they were on paper. The very few places had the digital drawings. So with the demarcation, some went into the wrong offices and so on, and people sat with their papers and they discarded them. Now our towns have now expanded as well. We have got drawings for maybe the new infrastructure. That's where we have the digital drawings. So it's not easy to manage what you cannot see. You cannot manage what you have not seen. Mbukeli uma uqeda ukuhlanganyela kanye nathi sikhuluma ngenkinga yamanzi eNingizimu Afrika sihleli nephini likaNgqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle uDavid Masondo. Deputy Minister, siqeda ukulalela laphayana uGundo Maswime ukhuluma ngendaba ukuthi amanye amapayipi awaziwa. Mina ngiyazibuza ukuthi mhlambe ukhona umbukeli namhlanje ngoba sonke masibheka istatement zethu kukhona imali esiyikhokhayo ye-infrastructure. Ngiyazibuza ukuthi mebengawalungisa amapayipi noma bengawazi ukuthi aphi sikhokhelani kanti thina. Ubuchwepheshe bukhona sisibonga ukuthi noma amapayipi noma amamephu abengekho ngoba uma kushintshwa uhulumeni wobandlululo okungenwa lo kuna nezincwadi ezanyamalala. Kodwa itechnology ikhona. Uyakwazi ukuthi uma usebenzisa i-remote sensing ulizwe ipayipi liphansi ukuthi likuphi ngoba lawo mapayipi lawo kufuneka alungiswe. Leyo nto leyo akusesinkinga kakhulu. Inkinga enkulu sathatha isinqumo kuwotha indaba ngonyaka owendlula ukuthi ke abaholi bakamasipala mabaphuthume babuyele babize imikhandlo lokuthiwa ngamakhansela bathathe inqumo ezimbalwa. Isinqumo sokuqala sisibonga ukuthi labo masipala abangaphezulu kuka-105 abahluleka ukuhlinzekela abantu ngamanzi okuyilungelo labantu babuye bahluleke ukunakekela indle engena ey'tradini ingene emfuleni. Mabathole abanye iy'nkampani ezizokwazi ukuthi noma bathole unangane uhulumeni water services provider omunye umasipala bathathe i-water board noma ngabathatha yiphi organization. Ubuholi bomasipala buhlulekile ukwenza leso sinqumo leso. Yingakho umongameli athi mabengenzi into okufuneka bayenze uzongenelela. Njengomnyango sisondele lapho kodwa abanye bomasipala sabanceda bavumile emfuleni baye eThekwini kuphi. Okwesibili inkinga yezimali. Uyabona abantu bakithi bavele bathenge bakwazi ukubhadarela amanzi abakwazi ukubhadarela amanzi bese kuthi thina siwuhulumeni sibanike lento okuthiwa ngama-grant. Leyo mali sathatha isinqumo sokuthi ke mayibekwe eceleni ngamanye amazwi lokuthiwa i-ring fencing. Uma leyo mali uyibeka eceleni faka nayo leyo mali lo okhuluma ngayo sisibonge ukuthi ubhadala i-infrastructure. Leyo mali ingxenye enkulu ibuyele emumva ukuyolungisa inqalasizinda lento okuthiwa i-operation and maintenance. Ba replace lamapayipi agxaza amanzi usuku nosuku isikhathi eside. Uma kwenzeka lokho le nqalasizinda ngasiyayivuselela. Bahlulekile ukwenza lokho. Isinqumo esisithathile ukuthi asisezubancenga sizokwenza lokho ngenkani ngoba uma kenzeki izobuyaphi imali yokulungisa inqalasizinda. Nalo umongameli ayimemezele sisibongi kufuneka incede ukulungisa le nqalasizinda ukuze ke amanzi aqhubeka ahlanzeke ehlinzekele kumphakathi. Angeke ngithathe ubaba uMbongeni eFree State ngizobuya khona manje baba uMbongeni sawubona. Sanibona Mdungu omkhulu. Sawubona baba ungaqhubeka. Siyaphila ngiyakuzwa konke lokho akubekayo ubaba Mtombela. Ngake ngasho nangelinye ilanga ngathi indaba iPhalamende yini ukuze kube nenhlekelele kangaka ngendaba zamanzi. Uyazi Makhumalo kukhona into mhlambe eyake yangisebenzela mina ngoba ngiwala eSouth Africa. Kwaphethe umsholozi
wayenza inamba yokuthi umphakathi lapho kusebenza khona abantu bakahulumeni kungaba umasipala kungaba yini umuntu uzosebenza kwahulumeni uma ngabe ubona iphutha oluhlangana nenkinga ebonakalisa ukuthi ingaze ushindlu kanti igundane wena fonela njena eShell House yonke into ibilunga mina ngikhuluma ngento engiyenzile Makhumalo iklinik yasebenza la ibeneziki kahle yonakala kube nje ukuphathe lo hulumeni okhona lo mongameli ohambe ekhuluma into ingenzeki. All right, siyabonga babumbongeni eFree State. Deputy Minister, what do you say? Do we need a hotline? I-hotline ikhona. Uyabona nje Lamtungo. Inkinga enkulu ukuthi inqalasizinda yethu ayimile kahle iyatekateka. Ngamanye amazwi kufuneka uma abantu bereporta inkinga kuma hotline. Amanye ama hotline akhona nalento kuthiwa i-customer line. Isuke abantu abayinakekelayo kube ngabantu abangenalo uthando labantu nabanenhlonipho nabalandelayo izinto. Ama hotline amaningi ahlupha ngalokho. Okwesibili ukuthi ke uma sebekunikile lento kuthiwa i-reference number abasebenzi bakahulumeni bangafiki ngesikhathi ukuze bakwazi ukuthi inkinga bakwazi ukuyixazulula ngesikhathi lokho kuthiwa i-responsiveness. Kwesinye isikhathi abanye bayavilapha bayafika bayibone inkinga phakathi ngesikhathi during the day bese bebuya kusihlwa sebezoclaima lento kuthiwa i-overtime. Okufuneka ke ukuthi ke omeya nabaphethe lapha phansi bayiqikekele lento leyo ngoba uma abantu bengafiki ngesithambi bendla i-overtime imali umasipala ungenayo abantu bengawathola amanzi ngalo ndlela leyo ilungelo labo lokuthi abantu bebe namanzi sisuke silicekela phansi. Okugcina ke abasebenza emanzini kufuneka abanikwe phela izinsiza zokusebenza lokho esikubiza ukuthi ama-tools of trade. Ungaba nabo abantu kodwa mebengenawo ama-valve bengenazo inangana amapipe ukuthi abazokwazi ukuthi bawachume lapha ngeke kusebenze ukuthi ke bebe khona ama-tools of trade engekho. Manje ke ngiyakhathazeka mina ngoba mangizoza ukuthi kunabantu abangenandaba abazothatha mhlambe ucingo oluqhamuka mhlambe kumlaleli ezobika indaba yamanzi kuphinde futhi kube khona abantu bezofuna uclaim overtime kube khona futhi ngathi abantu abangenandaba nokuthi inqalasizinda yabo kufanele ukuthi ilungiswe. Mina ngibona ngathi lapho ubuholi yibona kumele sike sithi ukubheka kakhulu ngoba ngiyakhathazeka ukuthi omasipala ngathi abanye abanabo ubuholi obulungile. Isinqumo esisithathile vele ingxaki eziningi emhlabeni nasezweni lakithi ikakhulukazi kusuke kuxega ubuholi. Uma kungaxegi ubuholi kuba nobuholi obunganakekile obungenayo imfuthumalo. Kodwa ke thina ke ngoba umasipala nje sisho ukuthi banezingxaki eziningi bayahluleka ukwenza izinto ezithile. Isinqumo sesisithathile ukuthi ke omasipala abahlukanise lo msebenzi okuthiwa uWater Services Authority nalo ukuphakela amanzi okuthiwa uWater Services Provider. Lo muntu okuthiwa uWater Services Provider noma ngawumasipala noma ngayinkampani kahulumeni ekhona sizoyinikeza igunya lento okuthiwa i-operating license. Si-check ukuthi unayo yini imali yokulungisa inqalasizinda, unalo yini uhlelo lwakhe le-customer care, unayo yini indlela ye-capacity ngoba nama-skills njengoba ubushilo ukuthi amanzi phela adinga ochwepheshe, o-engineer, ososayensi ukuze bakwenze lokho. Lento yokuthi-ke sifake ama-water services providers abe nama-operating license iyona indlela esiya kuyona. Kodwa futhi-ke kunezinto zokuthi-ke iqhaza lokuthi-ke imboni ezinkulu kufuneka zisondele. Umoya lapha ekhaya eMpumalanga eNaspoti uyabona kunesilulumanzi, indawo eziphakelwa isilulumanzi leyo nkampani kahulumeni iyakwazi as a private company ukuthi ihambe masinya. Uye lapha KwaZulu Natal eStenga kunesiza water. Lolo hlelo lolo liyakwazi ukuthi lwalethe amanzi umphakathi ujabule imboni zikwazi ukuqhubeka ke ne-economy ikhule. All right, Mbukeli ake sithi shelele etolo siyabuya nezisombululo kuyekudala nje.
Mbukeli sesiphetha nje ake sibheke isombululo sale nkinga. Deputy Minister, is it not time for a state of disaster to be declared njengoba abanye nje benicela? Ukudeclare kwe-state of disaster bangakusho abanye njengoba bekucela lokho akunankinga, kodwa-ke into ebalulekile ukuthi umongameli njengoba esebiza ukuthi is a national crisis kuyinhlekelele ephatha abantu abaningi eNingizimu Afrika, lokho kwenele ngoba uyambona umongameli uthi ufuna ukuyibambela esebenza nosekela umongameli ngeviki elendlule ngoLwesihlanu sasinawo umhlangano sinominister uMajodina nobaba uHlabisa nobaba uMasemula nabo bonke ominister silungisa lenkinga le. Into okufuneka siyenze njengamanje ukuthi ke ngoba umongameli ese-coordinator le process lena simobilize njani ama-resources. Okokuqala nje njengoba ngisho ukuthi inqalasizinda yethu izothatha isikhathi. Okubalulekile ukuthi si-ring-fence le budget ukuze sibe nemali esizoyisa lapha ngokushesha. Okwesibili kunemali ekhona njengoba umongameli ekhulume ngo-54 billion olekelela ama-metro bese kuba ilo 158 billion lo silekelela bonke abomasipala. Singakhohlwa ngabantu bakithi abahlala ey'ndaweni zasemakhaya lokuthi sobanikezela njani amanzi, ikakhulukazi uhlelo lokulungiswa kweyalu okuthiwa i-spring protection, silungise lento okuthiwa ama-community water scheme ukudrilla ama-boreholes, kodwa ufake amathenka lapho kuthiwa ama-storage tank, amanzi aphume kubantu bakithi. Silekelela umasipala ukuthi-ke bathenge ama-water tanker abe ngakahulumeni ukuze lokukhohlakala okukhona sikwazi ukuthi sikuncede lokho ukuthi kungabi khona. Bese emva kwalokho sicela-ke i-private sector ikwazi ukuthi ibe nohlelo olukhona bese sisebenza nomphakathi ukuthi ngaso sonke isikhathi singawushiyi umphakathi ngemumva ngoba umphakathi unalo ulwazi ukwedlula abanye abantu abakhulumeni. Thina sikhulumeni hayi ukuthi sine-monopoly of wisdom. I-role yomphakathi ukuthi-ke bawaphatha njani amanzi, bawonga kangakanani amanzi, kuyabanjiswana ukulungisa lezo zinto lezo. Kuthi noma ngakuthiwa kuney'nkinga i-system sisibonge iyafeyila, akunankinga uma i-system ifeyila, kodwa-ke uhulumeni makajajwe ngesivinini sokuthi-ke akwazi ukulungisa uma i-infrastructure ifeyila. Bese-ke ekugcineni kosuku abangafuni ukwenza umsebenzi wabo mabehle ngomthangala badedele abantu bakithi abanekhono bawenze umsebenzi. Kafushane ke umuntu uzobuza ukuthi mhlambe nizofuna ukuthi kushintshwe imithetho ukuthi nina niwumnyango nikwazi ukuthi ningenelele ngokusheshsha mhlambe mangabe niyabona ukuthi izinto iyamosheka ukuthi singafiki la to a point where things at a crisis level sibone ukuthi seniyangenelela. Okwesikhashana nje sisibonge njengoba inqalasizinda ingamile kahle sikuhlelo lwani lokuthi siyangenelela siya-intervene bayathanda bathandi kodwa-ke ngoba kunabantu sike saba nesikhathi esingaphambilini sasiwa ey'nkantolo ukuthi-ke sesicabanga ukuthi siwuhulumeni omkhulu sinamandla ukubukela phansi uhulumeni wasekhaya. Ukushintshwa komthethosisekelo kuzobaluleka kakhulu ukuze abantu bangathi umsebenzi wabo banikwe umthethosisekelo ekubeni behluleka ukwenza. Nathi njengamanje sifake unangane ukushintshwa komthetho lapha eParliament lento okuthiwa i-Water Services Amendment Bill. Lapho sithi-ke asisafuni kube khona uhulumeni noma ohlinzekela amanzi noma ngawubani eNingizimu Afrika ozokwenza lokho singamnikanga i-license okuthiwa i-permit. Sibe simcheckile-ke ukuthi-ke unayo yini i-capacity noma amandla ngokwe-governance, abe namandla ngokwamakhono, abe namandla ngokwama-systems, aphinde abe namandla ngokwey'mali ukulungisa lento le. Ngoba uma ohulumeni basemakhaya besacikazela asikwazi ukuthi abantu baseNingizimu Afrika bewumile bengenawo amanzi behlupheke ikakhulukazi abantu besimame namantombazane babe naleyo nkinga leyo bese kuphazamiseka nomnotho. Yingakho nje in the meantime sizokwazi ukuthi noma ngakunama-limits kule existing legislation senze lento okuthiwa i-intervention. Esicela ukuthi-ke asibambisaneni siyeke lokuthi athi umuntu ungangeneleli umsebenzi wami. Siyobuye siyikhuluma le ndaba ukuthi-ke kwakuwumsebenzi kabani, asike simikise amanzi kubantu ngamanye amanzi sihlanzeke ngenqalasizinda kukhule nomnotho kwaziwe nokuthi kwakhiwa amathuba emisebenzi.
Deputy Minister, appreciate your time. Thank you so much for coming to the show. Asibonge mbukeli kusihambeli sethu uDeputy Minister David Mahlobo noyiphini likaNgqongqoshe wezamanzi nokuthuthwa kwendle joining us on the show. Mbukeli sibonge nakuwe ukuthi uhlanganyele kanye nathi mbukeli nesihambeli sethu. Khumbula futhi ke mbukeli ukuthi ingxoxo iyaqhubeka emakhasini okuxhumana. We are so keen to hear from you ukuthi la ukhona wena inkinga yamanzi ngabe ikukhungethe kanjani. Mbukeli ku Facebook, ku X sikhona kodwa khumbula ke nakusasa futhi liyaphinda uhlelo ngehora lesithathu.